Sanibonani ekhaya lamaphupho. Uma ukuthi umusha la ekhaya, besicela nje ukuthi usubscribe ukuze-ke njalo masifaka la kwi-YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini. Uma ukuthi-ke le video uyibuka ku-TikTok, besicela ukuthi uphuthume bakithi useshe lapha ku-TikTok, ufike usifollowe. Ngijwayele ukuba live nje, uzobona wonke amavidiyo amaningi, kodwa amavidiyo amaningi agcwele la ku-YouTube, so kwakho ukuthi usubscribe and turn on i-notification bell ukuze njalo uma ngifaka amavidiyo izothi nqinqin efonini yakho, ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani, ngoba wonke ama-comment eniwabuzayo ngizolokhu nje ngenza amavidiyo ngafaka, ngenza amavidiyo ngafaka. Uma-ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho, scrolla, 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 semaningi amavidiyo engiwenzile, uzofika-ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho, noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo. Ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho eniwabuze kuma-comment section. Uma umusha siyakwamukela, sicela usilandele bese uyasubscribe kuzo zonke iy'nkundla zethu zokuxhumana. Obhalile noma ababhalile babuze nje ukuphupha imali, uthole ukuthi uphuphe o-R20, o-R100, hlampe uyayicosha imali, mhlampe uyibona esikhwameni, noma kube ukuthi uhlangana nayo endleleni igcwele koplastiki, ucosha imali eningi, uyibona endlini imali. Baningi ababuze lokho, so ngizama indlela yokuhlanganisa ukuthi lelo phupho elikanjalo libika ukuthini. Ngicela ube nesiqiniseko sokuthi usubscribe-ile ku-YouTube ukuze noma ngabe nini masifaka ividiyo njengoba uzobuza kwi-comment uyifice impendulo, kanti uyakwazi ukungi-inbox ucele inamba ya-WhatsApp. Iphupho elikanjalo-ke lisuke libika ukuthi-ke kunesipho obekelwe sona esizokwenzeka, khona okuhle okuzokwenzeka. Kungenzeka ukuthi uzoceba, kanti futhi kungenzeka ukuthi khona inhlahla enkulu ezayo okuzomele nje uyilindele ezokwenzeka kuwena. Kubika nje okuhle okuzayo, izinhlahla zodwa.